Kusenjalo Ongoti bezempilo yengqondo banxusa imindeni nabangani babafundi baka-Matric ukuba bababeke ihlo ukubheka izinkomba zokhwantalala nexhala njengoba kulindelwe Imiphumela nje. Sesidlulileke isikhathi sokusebenza kanzima manje sekulindelwe Imiphumela. Kulomfundi ka grade 12 oneminyaka e18 awuba kwimotebe uyibheke ngabomvu Imiphumela ezohlahla indlela ngekusasa lakhe. A little bit of anxiety, yeah, maybe a little bit stress because the thing that's on my mind now is whether I will pass and whether I will get final acceptance from universities. So I think that's what adds to the pressure of waiting for the results. Mhlazi isikhombisa kumasingana abafundi baka-Matric bonyaka u2019 bazothola Imiphumela yabo nezovala isikhathi seminyaka e12 yokufunda. Now since January, all over Facebook, it's all that they have been talking about. So I am kind of stressed out. I know that I passed, but it's just the stress that the points are enough to get you into where you want to be. Lesi isikhathi esiletha ingcindezi enkulu, kepha ke usizo lukhona futhi akulahlwa mbeleko ngakufelwa. Moodiness, sudden changes in behavior, self-imposed isolation, change in sleep patterns and appetite, body pains and nausea. Risk behavior that is out of character. Talking about your stress is the best way to handle stress. Kulabo abangeke baphumelele bakhuthazwa ukuba bangadikibali. I failed my first matric and I had to repeat the following year. So, class of 2019, remember, if it does go south, you can do it again. Kepha ke lukhona uhlelo lwezivivinyo zokuchibiyela njengoba zincipha nje nezinsuku lesi ke akusiso isikhathi sokulahla ithemba.